ngoba labantu sebedakwe ekuseni kanje. Ngoba labantu siyabazi indaba belokhu bekhuluma into esingayizo. Umuntu ophuzile angangena sikabuze sonke la. Umuntu ophuzile uyaxolela. Umuntu ophuzile shiki step. Awumboni ukuthi uyabo umuntu yakodwa umthuko womoya. Uyawuza ukuthi usufikile. Abanjani abanomoya kodwa bengaphenduki. Abanjani abanomoya kodwa into yabingabi namandla kanje. Yabona bafethu umoya ngole sefikile. Noma ungathandaza ngesizulu sakho nje. Awubisho la ndofazi, awubisho. Noma ungathandaza ngesizulu sakho. Ungasayishayanga ibili. Ushaya izulu sakho ugcwaliswe ngamandla. Nkosi yami. Ugcwaliswe ngamandla uthi babe egameni likaJesu. Singiyalala manje. Lala nami. Siyazi ukuthi akalali. Kanti siyazi ukuthi lala nami. Umoya ingwane uyazi uphenduka umphetho wakho uba malanga bomlilo. Amadimoni abathakathi bendawo bangabi namandla phezu kwempilo yakho. Iinkosi kaSathane eyi-operate ngakini zingabi namandla phezu kwempilo yakho. Wenze njani kunamandla? Gcwaliswa ngamandla namhlanje. Ungaphumi ungagcwaliswanga. Ungahlabeleli ungagcwaliswanga. Ungashumayeli ungagcwaliswanga. Ungashumayeli ungafakazi ungagcwaliswanga. Ungashayine insimbi ungagcwaliswanga. Ngoba noma ushayine insimbi ugcwaliswe ngamandla. uDavide wathi eshaya isiginci kanti indoda ingamadimoni. Yini eyenza sishaye insimbi sihlabelela amadimoni angaphumi? Yingoba kushoda amandla. Uma sekhona amandla ngiyamtshela abantu bazophenduka sisahlabelela. Awuthamandla. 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 Lamandla azokhumisa izinto kwifamily yakho.